Imina ngedwa umuntu wesifazane uBhongo akumele amtatazelele kulomhlaba. Ngoba umfuni nje wini. Koko lo akusho ukuthi mangabe ngimthuma ahamba amalombo, akusho ukuthi mangabe ngimthuma into angatatazeli. Bakithi. Unenkinga yini bakithi omunye umntwana mangabe naye ejabulele ithokozisa? Yazi lo sisi ufuna uBhongo phansi phezulu. Ufuna uBhongo kabani? Ufuna uBhongo kabani? Awufuni mawiniza. Pholo kusho ukuthini gogo? Ningathini mangase uBhongo ahambe la ekhaya ngaphinda abuye? Mangase ahambe forever angaphindi singaphinde simbone. Bakithi waphanduzela nje yini plastic kwenze njani? Ingekho yini ke wena? Abanye abantu banenhlanhla la mina. Hayi, usigedlemba. Yalunga la ngaphandle. Bafa sikhuluma ngosigedlemba. Lenyoni yoBhongo usibe nenhlanhla kanjani? Qamuka umsisi omuhle kanjani, Ucela uBhongo uthi ufuna babe ku date bobabili. Yes, uthi uzomlanda amlethe la. Aphinda ahambe la bawo le restaurant ephambili. Anishonile lento uBhonga nami nengenayo mfethu. Hayi, ile phatha bayidlalayo. Right lento. uBhonga akamazi ngisho ungimazi lo sisi umazelaphi? Athi kahle ubaba, ukhuluma ngalo sisi wasekuseni. Phela abafunda wasisi usethathekile ngithi uBhongo umlungisele isondo lemoto yakhe. Umlungisela isondo lemoto? Ya, usisi kade iphantshelwe ijagwa yakhe uBhongo waselungisa isondo. Bongo ukuthathapha ukuthi ahambe lungisa amasondo angawazi abantu besifazane angabazi. Ingakho yasisi belokuthi uBhongo uyakwazi ukusebenzisa izandla zakhe zombili. Bangangilinga yini? Yabona sisi, zwana sengathi uyayazi into ayifunayo futhi kuyabonakala nje ukuthi uzoyithola. Right lento. Abantwana kahle, wena anika uBhongo ayithokozise. Awu, Uthamba nomuntu angamazi. Bakwethu, yi-date nje nekuphela. Awu. UBhongo banenhlanhla. Engakuwele mina lenhlanhla engayibamba iqhiya.